Osukwini-ke namuhla-ke siphinde sikwamukelelana-ke kwi-channel yakho nje-ke emnandi kakhulu-ke inkundla yamaphupho. Ungakhohlwa-ke ukusubscribe uphinde ulike uphinde-ke ushere laphana-ke kanti ungangena nakwi-comment section-ke uma kunephupho ongaliqondi kahle-ke ubuze. Namhlanje-ke iphupho esibhekela lona elithinta inyoka. Inyoka-ke kuyenzeka-ke isimbolaze isitha, kuyenzeka-ke isimbolaze isidalwa. Kuyoshiyana ngokuthi-ke leyo nyoka ikanjani. Kanti masobheka nje in real life-ke inyoka emnyama noma e-brown, leyo nyoka isuke iyubungozi-ke nasephushweni leyo nyoka isuke iveza-ke ubungozi obuseduze nawe. Leyo nyoka uma uzoyibona ihleli ikubuka, lokho kusuke kukuvezela ukuthi kunomuntu noma kunesitha loyo oseduze kwakho okucabangela noma ofuna ukwenza-ke okubi. Kodwa uma leyo nyoka izokuhuba ihube mhlambe igcine engakuficanga, lokho kusuke kusho ukuthi leso sitha sesiyagadla asisacabangi-ke manje, sesiyagadla siyakuphosela imithi. Kusho ukuthi leyo mithi ayifinyeleli kuwena, ayisebenzi. Kodwa uma ihube leyo nyoka yakushaya noma yakuluma, lokho kusuke kusho ukuthi ugadlekile. Kufanele made uphuphe lelo phupho usukume uye kubantu noma usukume uyothola usizo ngoba loyo muthi lowo usuke usebenzile kuwena-ke ilelo phupho-ke elimayelana nenyoka bese libheka-ke usuna namuhla. Kanti-ke okunye engingakukhumbuza khona kakhulu, uma leyo nyoka ithe mayikuhuba yangakuthola wasinda, kuye kufanele ugijime uhambe uyobheka ulibonge nedlozi ukuthi likuvikele ebungozini obuzobhekana nabo-ke. Siyabonga kakhulu-ke la kwi-channel-ke, ningakhohlwa ukusubscribe niphinde nilakhe niye nakwi-comment section nibuze uma kunamaphupho eningawaqondi kahle-ke. Siyabonga, nibe nosuku oluhle.